Isiqotho siya umonakalo omkhulu eningizimu yesifundazwe KwaZulu-Natal. Imvula enamandla kanye nomoya kuqale izolo ebusuku ingaphezulu kwama200 imizi ecekeleke phansi kanye nenqalazinda, kodwa ke ngenhlanhla akekho olimele. Intatheli yeindaba ze-SABC uSimphiwe wakwaMakhanya usiqoqele nawo umbiko. Lezakhamuzi bezilungiselela ukhisimusi ngesikhathi ziqala ukubona ifu elimnyama. Emva kwalokho kube nemvula enamandla ehambisana nomoya. Uphahla lwezinye izindlu luphephukile lonke, kwacekeleka phansi inqalasizinda yomphakathi ekubalwa kuyo amasonto kanye nezikole. Izimpahla zasendlini nazo azisindanga kulenhlekelele. Kumoshekile nje kakhulu kwamangazi ngingachaza ngithini kumanje kugcwele amaglass agcwele izindlu. Nasibheka abantu bayakhala phandle yonke imizi. Futhi njengana ngoku nje nangazi noma ngiyazani ngenza kanjani. Ngoba sekuyinto yami yokugcina le ngizihlalele phansi angisasebenzi. Manje nangazi kodwa ngizozama umoya ngiwehlise. Besikhishiwe ke isixwayiso ngesimo sezulu, kodwa izakhamuzi zithi bezingawulindele umonakalo ongaka. Sekujutshwe amathimba abezenhlekelele ukuyohlola umonakalo. Imizi eaffectekile la eHerigwala yonke iu304 imizi nje affectekile. Le mizi o304 ewu33 iphelile abanayo imizi yokuhlala kuyona. So ingakho ke si-identifya indawo manje bazokwazi bathathe sibase kuzona bahlale kuzona. Isiphathimandla sezinxuse noma ngabe ubani ongaba nosizo ukuba afake isandla ukusiza lezi isulu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemzimkhulu.